reading here from verse 26. Lithi iBhayibheli ukuthi ebesadla uJesu wathabatha isinkwa wasihlephuna wanika abafundi bakhe wathi thathani nidle ngokuba lokhu kungumzimba wami. Lawa ngizocela sikhulekele isinkwa sizokuqa phambili and everyone else can close their eyes where they have it. Baba Musa, Jehova uthandekayo intabezo nomhlaba. Siyabonga esiphiwa njalo esibaleni ukuhlanganela Jehova kulitafula. Nkosi eyingcwele nasi isinkwa Jehova esicela ukuba nawe sibusise misiha oyingcwele. Sibe umfuziseli womzimba wakho Jehova uthule. Manje uNkulunkulu oyingcwele uma siyokuhlethula Jehova sabelane sona sengathi sonke singaba united Jehova. Sibe moya munye sibehliziyo wonke sikubeka kuwe ngoJesu Nkosi siyabonga. Amen. Ukhona simshile ngephutha is there anyone who may have been left behind? Ngicela uphakamise isandla sakho sokudla if you may have been left behind, please. Going once, I'm not seeing anyone's hand. Ngomkhuleko othuleke bazalwane, we will partake of the symbol of the body of Christ. Amen. I'm reading from the same chapter, Bazalwane, the subsequent verse, beginning from verse 27. Wayesethatha indebe wabonga wabanika wathi uzale kuyo nina nonke, verse 28, ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi ukuze kuthethelwe izono. Please pray for the white place. You will kneel up front, the rest of the church.
ngicela boss bazothatha leli wine, ngicela boss leli wine, ngabe iwine nje kulelomusa, kodwa kube iwine boss elisikhumbuzayo boss nesiphaphana, elisikhumbuzayo boss nawe, elisikhumbuzayo boss ngokuthi Jehova lo Musa uyasiphaphana zathi thina lezo lathi saba abantu ebantwini ngicela ukuthi yabayami elisa Musa wayeyo lapho khona bakhona abagulayo ngicela ukuthi nasizongeze ihliziyo konke ngesikhathi sakho Musa basokuza siyeza bese uzesithatha Jehova sikhathi siyazi ukuphumula ngesazi sifuna Jesu Kristu. Number 202, please. Is there anyone who may have been left behind? Okay. In silent prayer, Bazalwane, you will partake of the symbol of the blood of Christ. Amen. Ngicela ningibambele nje bazalwane those glasses. You may have a seat, my leaders.
ngicela nje ninginike u2 minutes bazalwane so that we wrap this up nicely. And then the leaders will come in lapha and take the classes. Ngifisa ukuyifaka kahle lapha. Lithi iBhayibheli lapha uma ulifunda mawufika ekhaya laba bantu bebehlele etafuleni. Bebehlele etafuleni bethabatha isidlo. Kulelo tafula ke bazalwane bephelele beba u12. Ukhona uJudas lapho. Ukhona lo Peter lapha. Lithi iBhayibheli uJesu wayenolwazi lokuthi ubani uzomkhaphela. Akumangaza. Kodwa ngoba enothando nomusa encenga inhliziyo yomuntu ukuthi isidle wahlephula isikwa wasinika uJudas. Is that okay bazalwane? Iyabona lento iyasibonisa uthando lukaNkulunkulu. Ukuthi njengoba silapha bazalwane ningilalele nithabele inkonzo. uNkulunkulu unolwazi lazo zonke izinto ezenzile. Kodwa ngoba enomusa namuhla nivukile nazothabatha isizwe senkosi. Akasiphathi ngokwezenzo zethu. Uma bekunjalo besoshabalala sonke. Kuphinde kube noPeter ke bazalwane okhona. Eya kaPeter ke mhlambe sinokumzwela. Kodwa uPeter bazalwane umuntu ofike enkonzweni kodwa ngokwezenzo uyamhlamuka uNkulunkulu. Izenzo zakhe zihlamuke ubani bazalwane kodwa umzimba uhlezi ulapha. Ngizothi ke bazalwane uma nisuka lapha nihamba kunentaba ekulindile. Lithi iBhayibheli uma besuka lapha baye entabeni eninqumo kunentaba enze njani? Wonke umuntu okhona lapha kunentaba ethi yena unentaba ebhale igama lakho. Leyo ntaba ke mhlambe for other people ingaba medical, kwabanye ngaba financial, kwabanye ngaba relational. Intaba yakho ke leyo. Suka etafuleni uyobhekana naye. Ngifisa uNkulunkulu anibusise bazalwane. Kulolu hambo uNkulunkulu aniqinise nina kanye nemindeni yenu. I don't know ngokupheleleyo the diverse challenges that you may be facing, but I do know that God is faithful. uNkulunkulu wethembekile bazalwane. Nithembeni uThixo even in moments of chaos in your personal lives. Masivalena amehlo sikhuleke. Baba wethu sezulwini siyakubonga Jehova ngesidlo sakho. Lapho sibuyeka sasibheke emuva uthando salibona entabeni yaseGolgotha. Ngikhulekela ibandla laseDobsonville East, imindeni ekhona Jehova ngaphansi kokuphahla ngokwahlukahlukana kwayo. Nesilungileyo izidingo ezingahle zibe khona Jehova. Fezekisa konke esikudingayo. Olela lapho sibone khona umoya wakho engcwele uhlezi ukhona Jehova kuleli bandla. Usathana kanasabelo Baba. We worship the fellowship yethu siyamxosha egameni nasegazini likaJesu Kristu. This is our humble prayer in your name we pray. Amen. Amen. Isikhathi siyavuma ngicela ukuvula lentuba babe babili babe bathathu abantu abangafisa ukufakaza ngokuthi uNkulunkulu ubenzeleni, not just ebheviki in your own personal life. Uma une testimony uyiphethe ngiyacabanga bazalwane ngeke size lapha from Jan to June now going to July uNkulunkulu engazibonakalisanga in some way or form in your life. Bamba 2 to 3 minutes wakho and testify of the goodness of God in your own personal life. I've got 1, you may feel free now, come to the front. 2 and 3, okay, 4. No, come. Ningeza ngaphambi bazalwane. 2 to 3 minutes. Lithi nje fafa bazalwane. Sibongise ngalokho uNkulunkulu enenzele khona. Thank you. Testimony I do, and
So ngingazi ukuthi kahle kahle yini le elakule nyawo. So my daughter took me to LHK. Bangithatha amagazi babuya namanzi bengithi mina amathabo kanti akusamathabo bathi lo inkinga yakhe iskin. So bathi bangibhalele izinto ekumele ngizidle. They are a little bit quite expensive but I've been eating. Kuthiwa ama-muscles ami ayakhathala njengoba ngi-age ne-oxygen ayisaflowuthi kahle. So ngilokhu ngidla lezi zinto into engizoyibonga nje kuNkulunkulu ngibonga ukuthi ama-muscles ami apholile. Lento ukuthi ngihlale ngamapilisi ama-pain njalo cha. Ngizophakamisa nje amandla kakhulu lokunyathela nasendlini ngiyagqoka icathulo nginyathele ngiphuma ukuhamba. Nayi ke nyi testimony ngizoyibonga kuNkulunkulu. Umntanami last month i-firstborn yami uza kimi uthi mama ngithenge imoto. Ngifisi ngiwasha isitsha ngithi ayisifo ngaphakathi imoto ingathenga enye imoto egaraji. Ngithi okay sisi mama ngisayolanda le moto. Seeing that i-packing la ekhaya ngapheka imoto ezi-3-5. Ngathi alright. Acela umzala wakhe bahambe bayolanda egaraji. U-anti wakhe owaseMpumalanga oyisibhedlela leMpumalanga. Ufonele wathi egaraji ethile uyolanda imoto ngithengele e-Brain Natal. Hawu nayo intombazane yathatha ilayisensi kudala. But ilayisensi ifuna you must practice. Mawungasa-practice cha angeke uloku ungene emgwaqweni. Uyakwazi umntana bahlakaniphile nje. Ngathi nje kuye girl une-license but you can't drive. So ngisukufuna ukuthi mawuphuma la ngihlale ngilokhu ngiguqa ngedola amadolama sakhona. So uloke ephuma ngemoto uya emamoli aye ngibone sike ephume le emsebenzini ngayo. Ngithi ngilethe amandla kaNkulunkulu. Lokho uNkulunkulu ngeke ngathi mangiqala ngimali inyawo. uNkulunkulu wathi ngizokwenzela isimanga. I-second born yami yaqeda evarsity yathola i-degree. Walokhu efunda une-masters manje uthi mama ngifuna ukuba udokotela ku-2028. So umfana wami wathi make leni matric wathi yena ufuna umsebenzi wawuthola eCity Power. Ngizobonga nje. Angikhona ukuhamba ngaleso sikhathi angikhona ukuzisapota angisakhona ukwenza lutho. Bengumuntu okade caterer nginabantu abangisebenzelayo makuqeda ucaterer mabe iCube 10 ngibanika ama-envelope. Nangakusasa nginomsebenzi ngithola imisebenzi. Manje uNkulunkulu wathi no isikhathi sokuthi uhlale phansi and see what God is going to do. So bayasebenza bona. Naye lo uthethwe yekele emsebenzini lo uthenge imoto. Wathi umlungu not so fast ngikhipha laba abanama-age of 60 bonke baphume ngoba abafuni ukuphuma. Wathi nina niyi-big 5 yana. Niyi-big 5 yini ephethe le company mali ngayekela ingavala. So wathi wambala lo bese bale ukuthi uyothenga imoto azikubarishe wathi wena uhlala la. Azange umntana amadineke kahle. So bayasebenza bonke ngithi nje udumo. Amen. Amen. ngaba nento yokukhathala mangivuke ekseni amandla apheli noma ngithi ngenzani ngenza into ngihlale phansi lo ngazi ukwenzakalani. Kwathi ngelinye ilanga ngathi hayi awuthi ngizoke ngiye ngitshela umuntu ngathi kufanele ngiye eklinikhi ngoba lokhu angikwazi ukuthi lokuphelelwa amandla noma ngihamba ngathi ngahamba 2 steps bese ngiyaphuma. Ngempela ize libe khona ilanga ngiye eklinikhi. Mangifike eklinikhi kusho ukuthi ngihambela i-treatment ye-high blood. Mangifike eklinikhi hayi bangi-check bathole ukuthi i-high blood yami ikahle
ngimtshele athi sister yini inkinga ngoba high blood ngithe sister angikhathali amandla yaphela nomlomo wami uthesta ngendlela ebusuku usister bhale phansi athi ngicela ubuyele la ngithatha khona ilona i-high blood mangifika ngempela kobhala ukuthi bangi-check ushukela mabe ngi-check ushukela lo o-check-hayo athi mayebhele athi yo ngangithola ushukela ongaka uvalo lungithini ngithi uNkulunkulu kuzo zonke izifo ushukela ngibuye ngithi ayi ingani bafona abanawo why mina kuzomele ngisho kanjani hayi ngifike sister athi yo athwala izandla ekhaya athi hayi asiye ngale masifika ngale angithi 3 lo ulele naye kusho ukuthi naye yiso leso sebizwe le-ambulance mina nje sengigalazela ukuthi angifuni ngike esibhedlela mina likadoni hayi lo sister bangisengale bangithi drip bangithi manzi bangithi drip bangithi manzi hayi kuba ngathi uyehla wehle nje kancane from 28 uthi 25 athi usister still usasemningi ngcono ubuye e5 hayi ngempela mangibuya ngibuye uthi 23 angiphinde futhi bangithi ngedrip baphinde futhi bangiphuzise lawo manzi lawo athi hayi ake sikunikele ilona 2 weeks ubuye after 2 weeks akunike treatment mangibuya after 2 weeks mabe ngicheka bathola ukuthi ushukela kusuku 5.8 lo sisabanga bathi hey uyiqala imiracle eyenzeka ukuthi ushukela okuhlanya kanje usithusa phela nge-28 umuntu uyawa awe njathula thina kube ukuhamba kwakhe sekuthi ngizobonga nemkhuleko prayer band eyayenza imkhuleko ukuthi uNkulunkulu afinyelela aphakamisa isandla sakhe phezu kwempilo yami amen Sanibonani bazalwane. amen Lift up Christ. Tell the world, lift up Christ. He is faithful. Noma singathemba ngala. Uhlala igama lakhe is faithfulness. Ngilabazalwane ngizofakaza ngokukhuluma ukuthanda kaNkulunkulu. Ngaba nabantwana ngiyusiswala eJobsonville ngabashangahamba. Absent father for some reasons. Zempilo. Lokhu khula uNkulunkulu umuntu omfemaje khona ukopana nabana bakhe. Kebe kulidula kumpilo. Ngeshwa like I used to tell some of the congregation, I've never worked as an artist. As an artist, I was not on a permanent job. Umuntu osebenza ngosebenza kodwa mina namhlanje ukubonga ukuthi umama lo wazalela umfana nomntombazana umfana wasweleka umama wafana wasweleka 2010 uNkulunkulu enze ukuthi namhlanje la ngicela ukubeka ikhanda khona ngilale dining room ngithatha umntwana mina ngilale ekamela ndawo ngilala khona mina ngizilale dining room amen ngoba umntwana wami manje uqoshwe step sister endlini kamama wakhe I used to stay there batshela ukuthi awulobonanga yakweleta tsamuntu kanti ke tsatsamaya luqhubeke lokhuthumoya aningikosha ezulwini ningikosha emhlabeni ngizophuma kule ndlu vele ngiyakweleta malobola nokuhlenga umntwana we-everything bathi lo semkoshile mthathe vele ngathi haleluya samaya samaya nakitakuba namudayino mlungu nakitakuba namukamuzi ikeroba la moyo Mudimu tshepeni ene ke amjweza ka ngwana ka sizogcina ukuhlala la ilale dining so hlala in the best suburb in South Africa. Hallelujah. Amen. Because the God I worship is a faithful God. Amen. Ene ro phela monate ka mogelo ro phela monate because I believe in the living God. Ihlazatsi le into ngizoyiqala nje bazalwane benza kale both ways are yeah. Unkulunkulu ngokuthi makasho athi uNkulunkulu ngapha siyamthandaza yena sizitha zamasile ngapha unikeza amasile amandla ukuthi basibalhakhulu ngimthethe hayi guys ngikisaba ngizela uNkulunkulu manje ke bazalwane
ngizokabusha naye ukumtuthuzela soqala fortunately by God's grace next week is membership classes uyongena kabusha naye ukuthi akuphele nami ngibe new member again and again. Ufana kuse Cape Town naye I believe one day uzoba khona la rinterere Jesu ke morele siloko sithi aribala ku kamre ribala ku dane rumore sharp Jesu o teng o bula go tsaba go tsa Cape Town. Thank you Yahweh. Amen. Baba basu, please come to the front. Malanga bazalwane. Sizoba nenkonzo encane nje yenkuleko. Special prayer, Dala. If you could just lead us in that prayer, in the prayer session. Sizokuqala abakhonayo senze that special prayer njengoba sikhumbule kusini abakhonayo